kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi na right, ngithembe ukuthi niyaphila. Mangothi usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video bese ke uyasubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphisa i-notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke i-video esifakayo. Yebo bafethu, nginiphathele ke indaba ezimnandi kwezimnyama. I-Orlando Pirates Saling is back. Nginiphathele ke ne-proof yokuthi ngempela ke uSaling usebuyile. Bengiloko ngibona ke ama-post ku-Facebook kakhulu nje ezulazula ethiwa Saling is back. Angizange ngikholwe until ngize ke ngizibonele ukuthi uSaling ngempela ke ubuyile kwi-training ye-Orlando Pirates. Pirates TV ine YouTube channel yakhona, so ipostile ke i-video kuthiwa ke inside training. Ngicabanga ukuthi ke yona caption ye-video aba ipostile, ngizoyifaka i-clip nansi ke iyadlala ngemuva. So bafethu make sure ukuthi ke uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Iyona ke i-video le engizoyethula kunena as i-proof yokuthi ke uSaling ubuyile kwezimnyama. Esithemba ukuthi ke ama-issues anawo ne-Orlando Pirates asesolvekile, ase-sorted. Bafethu make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona nje engulethela ke izindaba ke ezemidlalo, ikakhulukazi emakudlala ke imidlalo kwi-Betway Premiership. Abakhona kule channel bayangazi ukuthi ke ngiyaye ngifike ngizokuvezela ama-goal skip lowo mdlalo usephakathi. Ngiyaqiniseka kakhulu emidlalweni emkhulu efana nemidlalo osuke une-Orlando Pirates okanye Kaizer Chiefs noma ke iMamelodi Sundowns, including nomdlalo mhlambe weqembu lesizwe iBafana hlezi ngikhona ngizokuvezela ama-goal skip umdlalo usephakathi. So make sure ukuthi uhamba nami, ngihamba nawe, usubscribe, ulike i-video, ikakhulukazi ukulike abafethu. Damo i-video inama-likes amaningi, ingalesikhathi ke i-video irecommendeka ku-YouTube. So ngaleyo ndlela i-video ivela kakhulu kubantu abasebenzisa u-YouTube. Lokho ke i-video kuyayilekelela ukuthi ke ithole ama-views athe xaxa. So mina njengo-driver we-channel lokho kuyangiholisa. So make sure ukuthi awulenze iphutha, uyawuciphisa ulike kumahhala. Bafethu asihlangabezane kwi-video elandelayo.